la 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 la, la la. City bakwethu la kwakumhla ka-17 ngafika mina la kwakulapha ko 8:30 angiqondile mhlawumbe ukuthi ngithunuke amanxeba kwakulapha ko 8:30 ngifika emva kokuthi sengitsheliwe ukuthi ngoba umbiko wathi kimi ufika kwathiwa hayi sekwenzeke inhlekelele lapha kulinyazwe abantu besifazane nje bodwa mangifika mina lana ngifice ingane zamantombazane ngithi awu ingane amantombazane nje lana akibe abantu besifazane bakwethu ngathi mangifika la eminyakeni engaphezulu kwamashumi amathathu ngisemaphoyiseni more than 30 years ngisemaphoyiseni ngezwe kushisa inyembezi emehlweni ngayigwinya inyembezi kodwa ke la ngifuna ukuya khona emphakathini nje wonke uma laba abantu esibabambile bengaqhamuka la ningabaphikela nani ukuthi ayilona umuntu lo mfana ngathi unuka namakhwapha lo mfana lo uthola ukuthi ngempela mina angiyazi lento ngizwe ubuhlungu obubili ngoba ngaleli langa meya bebanjwa kwakuungcwabo wakwaThusi ubaba umkhonazi wayekhona enoqobo sathi mina ngakhona ukukhuluma nabo ngibabuza ukuthi manini bafana manini yes siyayizithola ibhamukini siyafuna manje benihlose ini nina nifuna ukushaya bani lapha babefuna udriver wemoto befuna nomngake nasizathu sini angeke ngichazeke ngoba lento kujule kakhulu kodwa engifuna ukusho ukuthi uma uthi kulaba bafana mana nofana manje lengane ngake ngaphika la mina ngiyezwa nje kuthiwa hayi ingane ina 2 years enye ina 3 zilamani mina ngangithi mina zingamawele zayileli ingane zilingana bafana manje nishayelana lezi ingane uthi lo munye hawu kwakunezingane ngizama ukuthi ngiyibeke lento ukuthi ingane ezenza lento nazo zenza nje lento ngoba ngempela zingazi ukuthi zenzani ezinye ngoba phela ngikhumbula kahle nanemoto kwakuyiveni club cab kayiqedi uba iDouble cab kwakusebusika ngithi uJune kumakhaza nje amantombazana amabili aye ngemuva nomfana abantu abano 17-15 bazimboze angithi ayina canopy le moto bazimboze ngezingubo ukuthi bekhudumale ngoba imoto iyahamba ngiqinisile ngithi bashona babelele ngoba unami mangifika angiboni kunabantu ngoba ingubo zivalile lezi ingane ezimbili ke ekuyizona ezincane uyabona ukuthi zona zazi ngaphambili cishe bakwethu ibhlungu lento ngoba laba bafana mawubabuza uthi omunye ukhokhela u5,000 rand 5,000 rand mfana wenzeni lo 5,000 rand uthi umfana ngihambe ngawuthenga othayela kunesiflood nje sakhe ngempela usakhile ngempela akasakwazi ukusifulela uqinisile ubathengile ngempela othayela ngalo 5,000 rand omunye ukhala ukuthi ke akakawuthole nanabo
ubani ofuna laba bafana ukuthi abazokwe inkulu indaba singamaphoyisa sisayilandela kuze kube manje ivula meya izinto eziningi le ndaba yalapha bakithi uma sizoyithambisa siwumphakathi angazi mina akaze ngibone amaphoyisa wekho ngisho kuliphizo okungathiwa nje alwa ubugebengu abuqede wodwa ngeke ukubone ilo mphakathi okumele ukuthi ume ngenyawo zombili okuyikhona ke futhi okungididayo mina kulukhuni kabi anguthi ngisho nje umphakathi uqobo kule ndawo ukuthi uzokuthole information la kule ndawo le ayayayayay kulukhuni satshe ngisho suthi uthi kubo lalelani ke bafowethu amaphoyisa ngithi nidana wethembi kwona amaphoyisa bathi abantu yebo uthi kubo ke lalela ngizokunika inamba yami uyocinga ngithi street commissioner mina ngiresponsible for iteshi zonke zo16 othukela wena thinta mina wena ungathinta amaphoyisa thinta mina ngqo wena bakwethu baningi abantu uma bekuthinta umuntu akhulume kodwa angasho lutho angazi noma neyizwa into engisho umuzwe lo muntu uthi uyakhuluma yena kodwa akasho lutho futhi ayikho into akayishoyo ingakho sisenkingeni enjena nje zingane zala akekho akwenye indawo wakhona la ufunwe wakhona futhi la umfunela futhi izinto ezenzeka khona futhi la kukanjalo asibonge bakithi siyabonga kakhulu umsweni